Uyazi ukuthi kahle hle njengoba bengena mina ngithi uqaphele singakwehleli isiqalekiso ngenxa nje yokuhleka kwakho. Uthola ukuthi awushongo lutho ngomlomo wakho, bengingadlali. Bengithi ngiyaxwayisa nje ndoda yamadoda ukuthi ngoba kule video sizwa uMax ethuka lonke uhlobo lwezinto thina njengabantu esikholwa ukuthi zikhona. Uthuka uNkulunkulu, uthuka uMvelinqangi, uthuka uThixo, uthuka uJehova, uthuka uJesu, uthuka uShembe, uthuka amadlozi, uthuka nje yonke into abantu bomhlaba kusukela emandulo kokhokho ebebekholwa ukuthi lezo zinto zikhona futhi ziyaphila. Yena uthi ayikho into edaliwe, akekho umdali ngoba ayikho into edaliwe. Kusho nje ngokwakhe sivele saba khona, naye njengoba khona nje uvele waba khona nje. Akekho umuntu okuthiwa umdali, engekho futhi umuntu okuthiwa njalo ingekho nendalo ngokwakhe. Uthi uNkulunkulu usho le nhlamba ayishoyo, uShembe usho le nhlamba ayishoyo, uNyazi asho le nhlamba ayishoyo, uJesu, uMoya Oyingcwele, uSathane, uthuka nje yonke into uMax. Engicabanga ukuthi ke uyena waziyo ukuthi kahle kahle zonke lezi zinto ayikhulumayo uzikhulumelana. Idlozi konke, uthuka konke. uJesu konke, uMose, uthuka nje yonke into abantu bomhlaba abanenkolelo yokuthi ikhona iyaphila. So nina ningena niyahleka. Mina sengithi ke aniboqaphela kodwa ungagcini wahlelwa isiqalekiso ubungazange usho lutho ngomlomo wakho. Isiqalekiso sehlela kuwe ngenxa nje ukuthi uthe umfowenu ethuka okungethuka wena wahleka, ugcina usuthola isiqalekiso. Siyabuya ke manje uthi ke kanti nawe uyagula futhi ngathi ziningi iziguli. Cha mina ngiguli nakancane nje futhi nesikhathi sokudlala nginaso emhlabeni, nesikhathi sokucabanga nje kancane anginaso, nokuhleka nje futhi ngihleka ubala anginasikhathi sokuhleka. So ngiyafuna la icace ukuthi angiguli, ngiphila nje sisaka. Alokhu uhlanya olugezayo, alokhu uhlanya olukwazi ukusebenza, alokhu uhlanya nje oluzele olwakhile umuzi kayisa, alokhu uhlanya njani. Ngiyaphila nje unless umuntu azaziveze ngeinkulumo zakho ukuthi engathi kukhona ungahambi kahle, kodwa usuke ngahlanya, usuke edelela, usuke eqhubha nje intwala ngewisa umuntu. Uhlanya licosha amaphepha. So le ukuthi uthi nami ngiyagula, hayi angiguli mina, bengisho into kodwa engaziyo ukuthi mhlawumbe ngesinye isikhathi kuyoze kube ngcono yena lo vele wakhipha inhlamba ukuthi noma esejeza lento ayiphimisile ngolimi lwakhe, kunawe oyothola isijezo ngenxa ukuthi wahleka kwathi umfowenu ethuka uyihlo nonyoko wena wasineka. Bengisho lokho nje. So le ukuthi uthi nami ngiyagula angiqondi, cha asidluleke. Kwakuthiwa ke uJesu uzobuya namhlanje okanye kusukela izolo kuzoba mnyama ezweni, nalamhlanje nakusasa. Akuzange kwenzeke lokho. Ngiyethemba ukuthi ke abantu abashumayela ivangeli lokubuya kukaJesu bazoke besixolele manje, ngoba phela bazinike bona inselelo. Akekho umuntu obebaphoqile, bazishola bona bathi uyabuya mhla 22, 23, 24 kuzoba mnyama ezweni ngegama likaJesu. Akuzange kube mnyama ezweni ngegama likaJesu. Okusho ukuthi ke ngicabanga ukuthi bazibonela nabo ukuthi manje hayi hlukana enhloko nesichanti ke manje. Okunye ke kusasa sizwe sikaPhongo noMakheba, inkosi yamaNazaretha uNyazi lwezulu. Ngikhuluma nomntwana engqondo ehlelekile, umntwana engqondo ephilayo, umuntu ongasangene ophilayo ekhanda. Ngikhuluma nesilima, ngikhuluma nesiwengu. Inkosi yamaNazaretha kusasa izoba seStenga kwaDukuza lapha esigodlweni, noma singasekho kwesikhodlo, kodwa phela kwakuyisigodlo sikaNoduma ehlezi kaMenzi. Iya emgubheni welembe, inkosi enkulu yasezulwini uNyazi lwezulu. So ngiyacela zinsizwa zakithi nithi noma nidlala induku ningayidlali kakhulu. Isikhathi esiningi bafana bakithi nani banewethu sisebenzisene ekutheni nizama ukuthola ithuba lokusondela
kuyo inkosi uNyazi lwezulu, ngoba isikhathi esiningi analo ithuba. Abanye bazobe besuka eMagoli, abanye besuka la basuka khona kulo lonke izwe laKwaZulu. So inkosi izobe lapho isebenziseni nje intuba yokusondela kuyinkosi yamakhosi, noma ningezofika ngobuningi benu, kodwa uma nile nje lapho ezobe ibuthise khona, nibike insizwe zemizi yobaba mkhulu bethu, kuyolunga lokho. Nithi-ke niyodlala induku, niyidlale kahle induku, nazi ukuthi kukhona inkosi enkulu uNyazi lwezulu, nayo ize emgubhweni welembe okuwumbumbo walesizwe samaZulu. So-ke ngiyanicela ukuthi-ke nina nonke nizophumelela. Inqophamlando Shembe ehambela umkhosi umgubho welembe ukukhunjulwa kwesilo sakwaDukuza, okuyisimangaliso uthamba naso ngomhla 24 September nenkosi inyanga izulu umkhulu waluNyazi wahamba futhi ngomhla ka 25 September ngakusasa. Ilembe lihamba namhlanje, inyanga izulu ihamba kusasa. Indaba enkulu le enyanga neyodwa. So iyakhuluma leyo nto. Lushilo uNyazi lwathi-ke Manazaretha ngiphelezeleni, ngibizwe isilo ukuba ngibe khona lapha emgubhweni welembe. Ngiyacela-ke niphathe imvunulo niyosina, kuzovunulwa kusinwe lapha, right? Then lwase luthi-ke ntambama kuyobe sekungena isikhumbuzo sikababa mkhulu inyanga izulu. So indaba enkulu ukuthi isikhumbuzo selembe emini, ntambama kungena isikhumbuzo senkosi enkulu uNgalozinde. So nje ngisho lokho ukuthi nina besilo nabendlovu, ingonyama yeni iyanithanda, njoba inicelela uShembe ukuthi eze phakathi kwenu nizokhumbula inkosi yenu, nizokhumbula umbumbo wesizwe senu. Nisebenziseni-ke lelo thuba, ningadlobongeli kakhulu, noma nidlala phela ningcweka, kuyangcweka kwaZulu, kodwa kungaze kweqe nikhumbule ukuthi kuzobe kukhona inkosi enkulu yaseZulu uNyazi lwezulu. Lithatheni lelo thuba nilisebenzise ngokuya phambi kwayo inkosi, noma ningayufika eduze kwayo, kodwa nje mani nibuthisile phambi kwayo nayibona, uyanibona, lokho kuyoba kwanele. Ngiyathokoza kakhulu nabanye abaqhamuka ngaphandle kwezwe laKwaZulu abazobe bekhona belisebenzise lelo thuba. Cabanga ukuthi-ke uma nenze njalo nokhokho benu bayothokoza, namabutho akwaZulu ayothokoza kakhulu, ngoba inkulu indaba inoShembe. Uyabona njengoba sekuhlangana nje uShembe nesilo sakwaZulu, vele uShembe efika la wayeze esilweni sakwaZulu, njengoba ngisho ihlabelelo zakhe emthethela angene wonanga uZulu, thina sinzalo kwadingana. Lalela Zulu, nampa abantu bengiphethe, uyabona, bangiphethe ngezwe lethu, bacekeza insimu kadingana nosenza ngakhona amahlokohloko, uyayibona. So njengoba sekuhlangene nje manje umlomo wathetha imanga, imbubo edla amathole ezinyathi, kungaqali namhlanje, kusukela nje esilweni Solomon lwaba khona ubamswano phakathi kwesilo Solomoni Maphumzana kanye nomqalo wendlela kweze enkosini ilanga nasilo sakwaDlamahlahla Maphumzana kwaze kwafika isilo sakwaKhetha. Ilokhu laba khona leli chama uphetshana ke phuma esiqhunu ushayile isiphikile wazo washo wathi uma ucabanga ukuthi ungahlukanisa mina Nkosi yamaZulu noNyazi lwezulu uyagula ekhanda. Kusho uphetshana phuma esiqhweni wathi unenkinga, uyohlukanisa kanjani into yathungwa ngale kwamafu ushisilo umdlokombani, uyabona. So nesilo sehlalweni sihamba lapha enyaweni zokhokho baso, njengoba ke sinisondezela inkosi yamana uShembe kabizwa umuntu. Isilo kuphela esikwazi ukucela uShembe ukuthi waShembe oza kimi phela vele ngamdla usuke ezulwini wathi uze kimi, sondela ke siyokhumbula ukukhulukhulwana wethu lapha ilembe umbumbo walesi sizwe, uyabona leyo nto. So njengoba isilo sinibizela uShembe simcelile umuntu wasezulwini ukuthi oza Nkosi uze lapha ngizogubha nawe sikhumbule ilembe nesiwo sonke sikaPhongolo noMageba. Lisebenziseni ke lelo thuba nabesilo, nina niphilayo emakhanda, khuluma neSiwengu la sinengqondo engahlelekile. Vele ubukhosi buba nomuntu wasezulwini osuke ezobugayida. Ngisho ngafunda iBhayibheli ngisho uDavide kwakuba nabantu abamise uNkulunkulu ukuthi bazogayida lobo ubukhosi nje bangempela obuqhamuke ezulwini obumise uNkulunkulu. uNkulunkulu ubuthumelela umuntu wakhe ozobugayida. So nalobu bakwaZulu wafika uShembe ezobugada ezobuvikela, ngoba basemntshontshwa inkolo yabezizwe sebebambe isilo sakwaDlamahlahla basifake Anglican Church. Sifika lapha eNdlamhlathi cha uyabizwa Nkosi Solomon, udumo lukaJehova likhona lapha ezweni lakho kwaZulu alukho eNgilandi. Ngiyathokoza.